Asithathe lethuba-ke sibingelele kubabukeli bonke be-Black Life TV nala kufinyelela khona le video. Siyanibingelela abasibukela ey'nkundleni zokuxhumana zonke, siyabingelela. Hey, namhlanje babukeli sibheke kuDisemba, unyaka uyaphela u-2025. Kunezinto nje ezintathu engifisa ukuyikhuluma nengifisa ukuthi ngisize abantu kuzona. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ube umuntu. Uma uwumuntu uthola ukuthi usebenza kanzima njengendlovu, kodwa uma udla njengentuthane. Uthola ukuthi uqalile unyaka usebenzile waphusha, but ayikho into ebonakalayo ukuthi ekuphusheni kwakho wenzeni. Ngine-specially enginaso engidinga abantu aba-serious. Umuntu othi mina babundlovu ngiyahlupheka, ngixakekile, ngikhathele isimo engiphila ngaphansi kwaso. Kunesigubhu sami engisiphakamisa ngenkanyamba yasemanzini, lesi sika-100,000. Ngibe nalo phondo engiliphakamisa nalo ngezinto ezithize engeke ngikwazi ukuyichaza in details, le ka-100,000. Lezi zinto ngizozenza zibe kwi-special abantu aba-serious. Mina-ke angifuni umuntu ozofika la kimi ngimtshele ukuthi into yakhe izolunga after 1 week. Asiyikhulumi leyo nto. La ekhaya uma ufika insebenzo yakho sithatha 2 days ukuthi sikusebenze, and awuphumi la lento oyifunayo ingakukusebenzeli. Awuphumi la ekhaya lento edonsa imali ungakoyiboni isebenza. Ngine-special namafutha a-special for abantu abathi dokotela nginawo u-35, kade ngiyifuna lento ka-100 ngingafinyeleli, kodwa u-35 nginawo. Ngicela ungenzela isampula ngento engizophuma ngiyibona, ngento engizophuma ingakhela imali, ngento engizothi ngihamba kuwe ngibe ngibona ukuthi ingenzeleni. Uma-ke ufuna ukuza, number 1 into ekufanele uyenze ukuthi ufone. Number 2, uma ufona kuba khona umnikelo oqala uwukhiphe ukuthi ngikuhlole ukuthi lento izohambelana yini nawe noma lento izokulungela. Umnikelo wami uba u-500 noma kuthiwa-ke unenkinga yiphi, ufuna ukuhlolela siphi isimo noma ufuna ukubhekela ini, leyo nto izokusiza ukuthi sikwazi ukucheck-a mese siyakusebenza. Nginendoda-ke engiyivusile for abantu abathi ku-late manje babuhlula abathakathi. Asifuni ungena ku-2026 singenayo into ephathekayo. Asifuni ungena ku-2026 singaqalanga safeza izinto. Sifuna into ezosisheshisa ekuthiwa umasheshisa. Nginendoda engimphakamiselayo nomuntu simphahlele yona ngalo mnikelo engiwushoyo. Le ndoda uyakwazi ukuthi sikwenzele uhlelo le-ring ozohamba nawo ucela imali ifike, and le nto ngeke uhambe ingakokwenzeki. Mina ngikhuluma ngento esebenza within 24 hours. Yinto esebenza within 24 hours. Siyakwazi ukwenzela isigubhu esiconnecta nale ndoda, sikwazi ukwenzela uphondo. Uphondo-ke kodwa lona lisebenzi ngendoda. Uphondo uma siliphakamisa lisebenza lona ngesidalwa sakho wena muntu. Kodwa khona into engiyifakayo eyamafutha esheshisa izinto ngendlela ongakaze uyibone. Abantu ngeke ngizwe mina bethi ayikho imali esheshayo. Ayikho leyo nto, imali esheshayo ikhona. Ukuthi umuntu kathi into mengakwazi ukuyenza athi ayikho. Thina sikhuluma ngenganekwana, sikhuluma ngento ongeke uyibone. Thina sikhuluma ngento esothi mesikuthuma sithi hamba uyicele imali ikwenzele same time into ebonakalayo. Abantu bafethu bakhathele i-propaganda. Abantu bakhathele ukugquma bephalaza. Abantu bakhathele ukuthiwa bageze ngamaqanda belokhu bethelwa ngobisi. Abantu bafuna into ephaka imali. Abantu bafuna into ekhulumayo. Abantu bafuna into azokhuluma nayo isebenze naye. Athi mayithuma athi ngidinga imali ikwazi ukuthi isebenze leyo nto. Ngithi-ke mina wena uma uwumuntu
uthi uyabona manje Gatsheni ngikhathele ukuhlupheka, sengihlupheke kwanele, ngikhathele kuloku ngizawulwa ngino-11 abaningi emzimbeni, mina ngidinga into yemali. Uma umuntu uthi wena ufuna ukuthenga umuzi, ufuna ukuthenga imoto, ufuna ukuphila kahle, uhlale kahle njengoba ubona nje la egcekeni iy'moto ngathi zu-8 iy'moto ey'khona la egcekeni. Asikhulumi ngento engangisebenzeli mina. Njengoba ubona nje la ngikwi-price standing yala ekhaya, lento iyasebenza, lento inamandla, lento ingisebenzele. Mina ngikhuluma ngento othi uma uyikhulumisa ikukhafulele izinto zokuthi ukwazi ukuba nemali. Kunabantu abathi-ke thina asinawo mhlawumbe u-35,000, singaba nawo u-20, nginalo insebenzo yakho kodwa isheshi njengale ka-35. Mese kuthi laba abadinga iy'washo zokugezeka ikhona, mhlawumbe uhanjelwe isithandwa sakho kukhona lokho, ungangifonela for ama-price. Nalo othi mina sengihlupheke kakhulu ngidinga ngampela ukuphakanyiswa ngendlela enamandla, ngiyacela ungifonele, especially lesi engisenzayo ngomhla ka-20 December ngiyasevala. Ngifuna umuntu oserious, ngifuna umuntu okhathele ukuhlupheka, ngifuna umuntu othi mina Gatsheni ngifuna ungenzela into ezongenzela izimanga ngendlela engakazi ibonakala. Ngicela ungithinta for especially laba abafuna into enamandla. Ungabi-ke negwala, ungabi igwala, uzoyithola lento yemali kodwa ngifuna amagwala. Ngifuna mina umuntu ofuna umcebo osheshayo, ofuna umcebo onamandla, ofuna umcebo ozolasta, ongasabi kodwa ukubonana nendoda, ongeke athi mina Gatsheni ngiyigwala. Amagwala ngiwadingi, ayidli igazi lento, idla umhlakuva, lento esobe sikwenzela yona kube khona into eyi-ritual esobe senza ngeke ngikwazi ukukhuluma ngayo ku-social media. Le akuyona abantu abadinga ama-process amaningi bafethu, lento yabantu abadinga imali, lento yabantu esobaphahlela, sikhulume nale ndoda, le ndoda sikunikeza into ozohamba nayo, uconnecte nayo, sikusebenze, sikuqinise, ukwazi ukuyokwenza imali. Uma udinga imali esheshayo ephuthumayo, umcebo usukhathele ukudlala. Asikhulumi nje ngokuthi siyokwasha ngamaqanda la, siyokwenzela lana, sikhuluma ngento esoyiphakamisa, ukhulume nayo ihambe ikusebenzele. Ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise. Is there Black Life TV?